Lesikhathi intombazane iyalala emini kuze kushaye lesikhathi ulele. Hawu ma, usungazongithela ngamanzi pho. Landela ubaba wakho. Ngizokwenza, ma. Ngizonjani manje? Akufuni to hell ngocelo lakho, yabuza ukuthi ngithini? To hell ngocelo lakho. Ngisho noma ungalandela ubaba wakho. Ntombi kwami. Ukhina lokhu na? Lo mchamo uzochitha wena, lo mchamo noma uchithwa yimina yini? Ma, akwena wami umchamo, bekungekho umchamo ekamereni lami. Vele wone wakho. Bongekho ekamereni lakho, vele usekamereni likaMandisa. Wena uma uhlina uhlina kanjani? Letha leyo mali wena. Lethe. Ngiyakondla. Ngiyakondla wena. Udla mina. Awu Makhi. Yakubuthi washini Makhi. Hawu, Makhi anginazi isikhathi sokuwasha. Kwasha ngeke sekungenze lento engiyakho mina ngilapho Makhi. Hayi Makhi ngizilile. Yakuguqa nawe uwashini Makhi wami. Inyathele. Yabona manje impilo isiyanginyisa-ke manje. Isikhuni sibuya nomkhwezeli. Ngidlalile ngengane yabantu Nkosi yami. Sengiyakubona ukubaluleka kukaNtombi kuyimanje. Ngaze ngadlala ngengane yabantu Nkosi yami. Oh, sengivune ngikutshalile. Nabelungu bayasho what goes around. Ulele ngalesikhathi. Intombazane iyalala emini. Kuze kushaye lesikhathi ulele. Hawu ma, usungazongithela ngamanzi. Ntombi kwami. Ukhina lokhu na? Lo mchamo uzochitha wena, lo mchamo noma uchithwa yimina yini? Ma, akwena wami umchamo, bekungekho umchamo ekamereni lami. Vele wone wakho. Bongekho ekamereni lakho, vele usekamereni likaMandisa. Wena uma uhlina uhlina. Ubani? Mina ngikhalela untombi. Never. Konke lokhu ebengikwenza. Umfanele. Uyakudeserve. Baba, ngiyabonga. Usigcinile isithembiso sakho owasenza usaphila ukuthi uyongivikela. Ungivikele baba, nanoma usungale kwethuna. Ulenzile iqiniso baba, ngiyabonga. Yo. Hayi, kodwa ke baba ngiyabonga. Nakho konke lokhu. Wangithembisa baba usaphila ukuthi soze ngaswela lutho usaphila. Noma usungasekho baba, buka manje ngikuphila ngikhona. Uyiqhawe, ulenzile iqiniso baba. Uyohlezi usenhlizweni yami baba, ngiyabonga. Oh, mntakakholwa. Ngiyakubongela sisi. Impumelelo yakho. Na ama-forms endlu yakho ese-fully paid. Nama-shares azoreflecta anytime so ngisho. Hayibo, okwami konke lokhu. Okwami konke lokhu umuzi kanye nezimoto. Okwakho sisi. Nama-shares akho ase azoreflecta anytime. So Yo, konke lokho kwami. Umuzi kanye nezimoto kwami. Okwakho sisi. Ubona manje sekuwakho ngosemthethweni. Ngicela ungisendele lapho. Cha, kuyenzeka sisi. Ngikufisela inhlanhla ngohambo lwakho. Ngiyakubongela futhi sisi again. Ngikufisela inhlanhla ngohambo lwakho. Ngicela uma udinga anything ungazisa. Nazi ikhizi zakho. Kakhulu bhuti. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Angikholwa ukuthi kuyenza ngempela lokho. Hayi, kuyenzeka sisi. Sengifonela anytime. Akhona udinga. Hayi, uzokwenza kanjani bhuti? Ngiyabonga. Ugcine kahle lama-file lawo. Sale kahle sisi. Ngiyabonga bhuti. Ngiyabonga kakhulu. Yo, ngiyabonga. Ngiyabonga koMzilikazi kaMashobane. Ngiyabonga boMntungwa. Bowuthembisile baba ukuthi na uzongisebenzela kanzima usaphila. Nakho sekuyenzeka manje uyiqhawe kumina baba ngiyabonga kakhulu. Voicemail. Yewena Mandisa silima sengane. Awena uyisilima sengane Mandisa yini ubunja kodwa? Sekuphele nje inyanga yonke awufoni awusho lutho unyamalele awuveli nje nala ekhaya. Uyisilima sengane yazweni. Angizalanga la kuwe ngabola amathumbu. Awuyisicalekiso sengane ngiyakunyanya uyezwa. Awu ntombi ngane ngaze ngajabula ukukubona kusho okukhulu yazi ukuthi usivakashele. Hey! Hayibo, Sondiwe Dlamini. Uwena lo. Uwena osujabulela ukubona mina kwakho. Osujabulela ukubona isiqalekiso emzini wakho. Hayi, impilo injalo ke sisi. Thatha semsamo limphonse emnyango. Thatha semnyango limphonse emsamo. Sky is the limit sisi. Buka nje ukuthi la uhlala khona kunjani. Mina angikwazi ukuthi ngikuklinele. Wena uhluleka ukuzenzela. Kanti uzele lokho la? Uzele ukuzongikhwenza la? Uzele kona ukuzongiyisa? Wentombi ngicela ungiphumele ngomnyango ongene ngawo. Hayi, hayi Zondiwe. Hayi, kubalulekile ukuthi ufunde ukuzehlisa. Uvume amaphutha akho ukuthi impilo ikuhlulile sisi. Izandla ziyagezana, kumele ufunde ukwazi abantu. Izandla ziyagezana, sky is the limit. Kusa kusa Zondiwe. Futhi yazini, ithi ngihambe. I have a business to run and money to spend. Sale kahle. Hamba nja, angikuncenga kunandaba nawe. Hamba bayokuphutha phambili, umvundla uzonqanda phambili. Anginandaba nema, hamba uyofa nemali zakho manje. Yazi umuntu akakhona ukuthi seya-owna la. Futhi ngogesi ukhona. Yazi ngikholwa ukuthi mina wonke ekugcineni ngizophatha inhlapho enkulu kangaka kunazo zonke la endaweni. I am culture. Sithi siya-understand anginike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane thandile ithemba lami we ziningi izinto ezingakhetha kuye kuyimanje wena wedwa kimi akekho omunye awushiye soka lakho thina ke sijabule ngoba ilona lenza ukuthi ngingabaze ngisemathandweni mina ngikhethile ngisemathandweni mina. Uyabona lo mecabanga ukuthi ngiwile, uhambe wrong, ngizomprova wrong kimi. Nguzondiwe kayi-one kabili esithombeni, angizogcina ngokudla ipapa kanje netiye. Hayi, soze soze, ngiyala ngami, ngeke yala. Sanibonani. Yebo mama. Ngiyacabanga ukuthi niyazibuza ukuthi why nginibizile namhlanje. Kanti futhi ngiyazi abanye benu bazibuza imibuzo. Ebekade ngithanda ukuthi nikwazi ukuthi sekuyimina manje ophethe lana. So obekade eyimanager uzoqhubeka abe yimanager. Omunye nomunye obekade azi ukuthi ana okay, mina ngisebenza lana, omunye nomunye uzobuyela emsebenzini wakhe njengoba bekhupha. Alright ke. Okunye ngizokucazisa kona, bengisacela ningihloniphe, ningiphe inhlonipho ebekade niyiphe ubaba. Angali ukuthi ngimncane komunye wenu lapho, kodwa inhlonipho ave ibalulekile. Hayi, ngicabanga ukuthi sengingabuyela ke emsebenzini wenu. Siyabonga. Number one. Kubalulekile ukucala kabusha empilweni, uvuke uzicoshe. Ukuwa kwendoda namhlanje, kusasa iphinde ivuke. Baphinde futhi bathi ukuwa kwendlu ukuvuka kwenye. Kuthi ngihambe ngiyozama ukufaka ama-CV, ngoba le mpilo yokugijimisana namadoda ngemuva anemali ayisizi ngalutho. Buka manje, ngimoshe u-5 years wonke wempilo yami ngisiza indoda ukuthi ithole konke lokhu ebinako. Ngemva kwalokho yona yakhetha ukungishiya ngingenalutho. Awubuke manje, impilo yami ihlangahlangene, ngifana nenja nje. Kwaze kwanzima emhlabeni. Sawubona ngane yami. Yebo mama. Kunjani? Ngicela ukubuza ukuthi ishiywa kuphi CV? Oh, ashiwa kimi baba, bese ngoba isamanager. Bengeke ngikwazi ukuthi ngiyinikeze imeneja esandleni. Hayi ngoba ngikudelela ngane yami, ngoba ngifuna ukukhuluma naye. Lokhu ngeke kwenzeka ngoba umatasatasa ngama-meeting back to back. Kulungile ngane yami. Ngicela uma kufuneka umuntu, uma ningenzela umusa, uthathe nanto yami i-CV, ngizokunikeza u-R1000. Uyazi nawe ukuthi ishiya uboya uma icusha efumbeni. Ngiyakwazi lokho ma, futhi ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngizokwenza njengoba ngihlezi ngenza, bakubiza uma bengibiza uhambe kahle. Ngiyabonga ngane yami. Hey, hey, hey. Kusho ukuthi mina uBragot ngidalele yona le nhlupheko egcwele la endlini yami. Ngoba phela manje kunini ngihambisa ama-CV sengiwafake kuzo zonke indawo egcwele la, kodwa lutho ukubizwa. Angazi ngahlupheka nkosi yami. Awubuke manje ngisho nale mali yaleja le yafa yamafa futhi ngiyinja kwamina nje ephilayo. Hayi, akwazi kwanzima emhlabeni. Ihlupheko phela sidlalela phezu kwami manje. Angazi ngahlupheka nkosi yami. Akungcono ngiphuzele bona lo tshwala ngidakele ngoba angeke buze bungijikele. Ah, yaze yabhoka inhlupheko phezu kwami. Ubona ngakho ukuthi nale duku elisekhaya ayisaphumi phela manje. Kusho kona ukuthi inhlupheko ibhokile phezu kwami. Angaze ngahlupheka nkosi yami. Sawubona ngane yami. Ngifoneliwe lana kwathiwa nize ku-interview nayi i-ID yami. Yebo sisi, interview ikhona namhlanje. Ungahlala ngaphansi ibhosi izontsho ukuthi usukhona. Oh. Awungitshele ngane yami, wenze njengoba besikhulumile, ngizokwazi ukukunikeza into yakho. Cha ma, ngenze njengoba bengishilo ukuthi ama-CV ngizowahambisa bakubize uma bebiza. Okay, kulungile ke ngane yami, ngizohlala phansi. Bathi manje uzongena ngenyanga evakashile. Ngiyabonga ngane yami. Ngena khona la. Yebo, ngangena. Ngena. Ngena bo. Ntombi. Nguwena lo. Hayi, umhlaba uround ngempela, umhlaba mncane. Ngize ngiyothela wena. Hlala phansi, Zondiwe Dlamini. Ntombi ndodakazi yami. Ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile kuwe. Ngihlala ngizisola mihla namalanga. Ngicela ungixolele mntanami. Sekunjalo manje. Angisesona isiqalekiso. Angiselona idimoni. Sengindodakazi yakho manje. Isimo sibi ekhaya. Ngiyawudinga lo msebenzi. Ikati leleziko. Sidla imbuya ngothi. Impilo njena sisi. Nganguncenga kanje, ngifuna nje uthando kuphela. Wena ungithela ngomchamo, soze ngalikhohlwa lelo suku. Kusakusa. Lithathwa semsamo limphonse emnyango. Lithathwa semnyango limphonse emsamo. Ngiyazehlisa phambi kwakho mngane yami. Ngicela ungixolele. Ngifundile emaphutheni ami. Wonke amaphutha wami sengifundile kuwo. Ngiyaziyehlisa phambi kwakho. Ngicela ungixolele mntanami. Ngifunde kuwo wonke amaphutha engiwenzile. Ngiyacela mntanami, ngicela ungixolele. Sukuma. Angiyena usathane njengawe. Ngiyakuxolela. Nomsebenzi ngiyakunikeza futhi. Ngiyabonga ngane yami. Ngiyabonga mntanami. uNkulunkulu akubusise ngakho konke kulokho nakho. Ngiyabonga mntanami. Ungakhululeka uhambe. Uma ufika ngakutshela Zandile ukuthi akunikeze izinto zokusebenza. Ngizoza. Ngizokukhombisa ukuthi ikuphi okumele ukwenze. Kulungile mntanami. Ngiyabonga ngane yami. Ulele ngalesikhathi. Intombazane iyafuni to have ngocelo lakho yabuza ukuthi Phila lokhu na. Lo mchamo lo uzochitha wena lo mchamo noma uchithwe yimina. No. Akwazi. To hell ngoxolo lwakhe. It's payback time manje. Kuzomele ifike le phendula engangizwisa yona. Lalela ke. Uzoqala ngale mathoyilethi ukline khona. Mawuqeda lapho ukorobhe la phansi. Bese usule wonke la matafula la. Siyezwana ngithi. Ngizokwenza njalo nakanjani sisi, ngiyakuthembisa. Lalela ke, mina ngisahamba ngiya ema-meetingini manje. Mangibuye yonke into engithe uyenze ukuyenzile. Ngizokwenza njalo, khululeka wena sisi, ngizokwenza. I-CV yakho wena bathi ufuna umsebenzi. Awuze abakunike wena ongitshela ukuthi yena uzokwenza noma ngabe yini. Futhi wena usangidelela wena. Khana sami isicathulo la uzozwa mina. Akungene lokho la ekhanda leli lakho wena. Awungaxolisa ngane yami. Bengithi sekusele kancane nje ngathi bese ngabe sengithi ngiphumule kancane nje sengiyabuyela emsebenzini. Ngiyabona kodwa ukuthi uyakhokhisa kuko konke engikwenze kona. Ngicela ungixolele bandla. Ngiyabona ukuthi uyakhokhisa kuko konke engikwenzile. Ngicela ungixolele. Kodwa ngizokwamukela isimo. Konke ozokwenza kimina. Ngizokwamukela ukukhombisa ukuthi ngiyalufuna uxolo lwakho. Ngicela ungixolele ngiyaxolisa. Ebo, to hell. To hell ngoxolo lakhe wazi ukuthi ngithini. To hell. Uthi ngikunikeza into ozoyenza ukuthi mase kunikeza into uyalala. Awushaye ngathi ukwenza umsebenzi okunikeze wona wena. Hayi wena mhlolo wami bo. Ha. Angithobeli umsebenzini wena. Wena usineleni lapho ngoba nginikile into ekumele uyenze. Anginikanga umsebenzi wakho kumele uwenze. Angikunikanga. Ngiyaxolisa sisi bengithi Aye. Hayi ngihlala ngasisitolo waphendula isilwane nje. Khululeka ngane yami, ayikho inkinga. Ayikho inkinga ngane yami, kulungile. Lokho engikwenzayo nje, isijeziso nje. Kwamele vele ngijezele izono zami. Angi-understand mama, ungamanga isijeziso sami kanti nazange ngikosisa intombi. Eyi, khululeka mntanami, ungabuyela emsebenzini wakho. Kuningi nje. Hawu kodwa ma akuyona indlela yokuphatha umuntu leyo. Hayi mina ngiyokhuluma naye sisonke. Ngiyacela mbandla mngani yami, musa ukufaka endabeni ongazazi. Awusisi hle ngiyacela musa ukufaka endabeni ongazazi hle nkosi yami. Ayikho right into eyenzayo sisi Ntombi. Sisi kanjani? Ngicela uhlale phansi manje. Kwenze njani sisi? Khuluma nami. Yabona lo mama lo engimfonelile Zandile. Lo mama Zandile bekade uyi-step mother sami. Zandile, lo mama ubekade engihlukumeza. Ungizwisile ubuhlungu Zandile, ubekade engishaya. Engiwashisa iy'ngubo zabo nomntanakhe. Engiwashisa ngisho amaphenti Zandile. Zandile, engishaya Zandile. Engithele ngomchamo Zandile. Angishayi Zandile, ngihlezi ngipheka. Athi ngimklinele yonke leya ndlu, ngingedwa Zandile. Ngibuzwile ubuhlungu. Angifuni ukungasho shem. Ngiyakuzwa sisi. Ngiyayizwa pain yakho ukuthi isuka kuphi. Ngiyaxolisa ngalokho. Kodwa sisi kubalulekile ukuxolela. Undlulise konke lokhu akwenze kona. Ngimele ukuthi akushintshe kuwena. Aphendule inhliziyo yakho. And ifane neyakhe ibengekasathane sisi. Uma umxolela sisi usuke wenzela wena. Hayi yena. Yena unembeza wakhe uzodila naye. Xola sisi. Ngiyazi ubuhlungu kodwa xola sisi. Wonke umuntu uyadeserve ithuba lesibili. Ungazi nawe uphinde isilwane njengaye. Xola sisi. Ngiyabonga Zandile. Ngiyasola ngale nto engiyenze kuye Zandile. Ngiyasola kakhulu. Xola sisi, xola. Ngidlulise konke. Sisi awuzilungise-ke ngimbize ngithenge ngimbize yini? Cha, ngiyabonga Zandile. Ngizoya mina ke. Ngiyabonga sisi, thambisa inhliziyo. Ngiyabonga sisi. Sisi. Mama, zibuhlungu izinto obekade ungenza zona nangendlela obungiphethe ngayo mama. Ngaze ngaba yile silwane engiyiso manje mama. Ngiyazwisisa ngane yami kukho konke lokho okwenzayo. Ngizokwamukela konke ozokuyenza kimina. Ngicela ungixolele ngane yami. Cha ma, asikho isidingo sokuthi size senza konke lokho nokuthi kwenzeke nezinto ezilokhu zenzeka. Asiqale kabusha manje ma. Yazi ngiyabonga ngane yami. Ngiyabonga mntanami. Ungavumeli ulaka nenzondo zikwenze njengami. Benginenzondo ngobaba wakho. Ukuthi ubaba wakho ungishiye ngingenalutho. Ungavumi ukuba usathane ufana nami. Ngiyabonga ngane yami. Ngiyabonga kakhulu. Ayikho inkinga ma. Ngicela siqale kabusha. You deserve second chance. Yazini ma. Ngicela bese ntambama uza kwami iyo usizodla isidlo sakusile. Uzolala kwami ma. Ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Kodwa bantu. Nkulunkulu mkhulu ngiyabonga sisi, ngiyabonga. Eish, Ngiyabonga. ayikho inkinga ma. Wonke umuntu uyadeserve chance. Ngiyabonga mntanami. Unenhliziyo unenhliziyo enhle. Ngiyabonga sisi. Ngena. Hayibo. Angisemangala nje mami. Makala nalesithabathaba esingaka somuzi. Kanti ubabakho bekashiye ekopini elinje lo muzi. Unomuzi ongaka kanti. Hayibo ma. Phela ukhumbula uma ngakithi umuzi wakho awushiya kuzenzele. Lo muzi lo maseloku nje ngiwuthandile. Nhlanhla leyo baba seselini ngase ngiyawuthatha-ke nje. Muhle impela umuzi wakho. Ntombi. Ma, ngiyabonga. Muhle kakhulu. Usebenzile ntombi. Wentombi, ngisacela ungikhombise i-toilet sisi. Oh hayi ma, uzokwehla khona lapho ma. Ngakwa-right wakho kulo mnyango wokuqala uyandlula kowesibili ma, nawe uzobona nje mama. Ngisebenzile ntombi, uyabona usumfazi ke manje. Hayi bo ma kusafani bandla. Hayi muhle. Muhle. Akusafani ukuthi sezamile ma. Oh, ngicela ukunyathela phansi. Hayi bo ma ihaba nawe. Ngaze yini? Why oh ma? Imali engaka. Lo mntwana uyithathaphi imali engaka Nkosi thina sihlupheka kangaka? Imali engaka. Kudlingeka phela lokhu. Engaka Nkosi yami. UJehova. Angize ngishiye ngaki imali mina ngeke. Hayi muhle umuhle. Hawu ntombi shayelana emakhishini amabili ntombi. Hayi bo ma, ihambe Nkosi. Yazi uma ngicabanga ukuthi ukuhlala phansi ngikwenzele nje okuphuzwayo so lapha esilinde amabhodi amabe ready. Ngifuna amanzi. Ntombi ivulwa kanjani kanti le mpompi yakho? Ma. Usontela le. Kanje ma, kanje. Vula kanje. Oh. Ngenze njani ngiyekele? Isikhathi eside kanje. Awu. Izinto zesimanje manje. Vula uma kugcwele iglasi. Hayi ayo ma wethu. Mina ngicabanga ukuthi ke ngikwenzile ijuice bese ke ngemva kwesikhathi zobe sengiphaka ngoba vele ayalunga manje. Lalela-ke mntanami, umusa omkhulu kabi ongenzele wona wena. Nethezeka nje wena uthole into ongayenza mhlawumbe ey'ntweni zakho zomsebenzi. Ngizoqhubeka mina ngipheke. Hayi. Ngenze nejuice kanjalo uyabona mntanami. Hayi ke ma. Nathi ngisho kade ngoba songipha ithuba ke ithi ngiyobheka ama-email ami. Nxa wena khululeka nje. Alright. Usuzobona ke lapho ma. Hayi khululeka wena ngizabona. Alright. Wentombi. Ma. Igrosa yami ihlala kuphi ntombi? Ekhabetheni elide. Oh. Lapho hayi lapho bekhona lapho evalwe ezimbili. Okay, khululeka ntombi sengibonile. Akhona la madlazi wakhona. Oh, naso. Kuyasebenzeka ntombi. Inkosi yami nasi isicefe sempompi naso. Hayi impompi yakho yona nkosi yami. Hayi wena ke ma, umuntu ukhombisa indoda kaningi hayi. Wiki kanje drink. Hayi ntombi umritezo kamampela lo. Eh, kodwa imali. Hayi. Hayi yaze ya wiki bo. Sengiyenzile si right ke. Meeting engapheli wema. Hey, Ngoba umsebenzi wakho mningi. Ngicela ngihlale izimali uma ngiza lapho ngiyithathele. Hayi. Khululeka. Angizokulethela ngane yamhlala phansi khululeka wena nje. Hayi, ngizohlala khona lana. Shu. Mayintombi usho ukuthi wena awunaso isisebenzi la ekhaya. Hayi wena mina anginaso. Yazi mina ngiyazibambela ma. Hey ngoba futhi uyawazi umsebenzi bantu we. Hey ngoba uyazibambela ngezandla ntombi. Awungajayela mina ma. Ke ngenzele nami. Bamba ke ntombi hayi. Ngiyabonga ma. Ukoma kunini umuntu amile. Wena. Yo. Tshela ukuthi ukuyehlisa. Hayi ake sehlise ngane yami. Sehlise. Ke sokhesha kuningi okumele sikhulume ngakho. Inkumbulo yona bantu. Sengicedile ukudla kwakho ntombi. Eish ma. Yazi ke futhi asehlise ngempela futhi ngine surprise for wena. Usho nje ntombi. Wena na ngathi ngiyabona Nkosi yami kaze yini leyo. Hayi ma. Injani ijuice? Injani ijuice? Hayi ma uyenze kamnandi mfana. And ushukela wakho phela mina sengijwayele nje ukuthi ngidudlele nje ma. Yabona mina ngashintshi ikhala ifana ne-original ma. Hayi mina ngiyodla ushukela shem. Hayi vele ntombi wawungiceda ngoshukela Nkosi yami. Hayi ma. Hayi bungiceda ngoshukela shem. Kodwa ke ma sengibonile yabona ngathi usungifake esitayeleni kumele nginciphise. Hayi nciphisa ntombi. Ake siphuze ntombi ke sobona ke ukuthi sikhesha kwasemanje. Hayi. Yini ke? Ayi ma angazi ngize nje iyangixhiya. Ma uyangibulala ma. Akwenzi Wayesuke inyoka emgodini. Ucabanga ngizobusa wena mina angizukuzwa ngawe. Usukhohliwe ukuthi mina nguzondiwe. Zondiwe kayi-one. Yabona into ezobakho ezokwenzeka manje. Ngirish ngawe ke manje. Ngirish ngawe. Sabiva la. Ma bayasho bathiwe soze washintsha amabala wayo ma. Ye wena ngani? Ubovuka emaqandeni. Kusemhlabeni la ungabomthemba umuntu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungabomthemba umuntu usemhlabeni. Ngamane uthembe inje kunokuthi uthembe umuntu. Ifa. Ukhonze kuyihlo umtshele ukuthi mina angenziwa njalo. Yifa njalo.